Siyabingelela baba uDokotela baba Sizwe baba uJabulile mfana umhlenja khehla namhlanje sinobaba umelaphi wendabuko ubaba uMavuso esithi ke ake simbingelele sibingelele baba ngibingelele kubabukele emakhaya nakubantu bonke abantu abalandela ichannel kaBaba uDokotela ngithi sanibonani 0623228297 le nami isetshenziswa bani noma yaba inamba yami le uba uyisenza pho ayiyami le number ngibuza ukuthi ubani oyisebenzisayo yilaba ifonelayo wena uyifonele ngizifonela hayi uyazifonela ingakhali uyazifonela ugcina ubuka ukuthi emzala ufonele naba kodwa bona babili uyakwazi ukuzifonela naye uyakwazi ukuzifonela ayimtshela umzala ukuthi akayifonele bese ngoba ithulile le ekhaya bese ethi imzala ngizoshaya i-airtime usebenzisa nhloboni awuyasho ukusona ukutshela ngizoshaya i-airtime akanayo i-airtime ukukufonela cha ringisa akanayo ukuyisiyakhala ingabuzi lapho isebenzisana noma yakho yini wayisebenzisa laba kufonela ayisetshenziswe laba abangifonela mina ngikwazi ukusebenzisa inamba yami hayi kusho uvuka uzifonela hayi ngeke baba ake singenelana uke wakhuluma kakhulukazi ngokuhamba lemali wakhuluma ngevovo wakhuluma ngesigqoko wakhuluma namaringi wakhuluma ngeduku lelumbu ngifuna lento sizingene siphinde siyazicacise yebo sizicacise ake siqale lana iduku lelumbu uthini kubantu iduku lelumbu ngiphethe iduku lelumbu into eyenza ukuthi Baba uDokotela ngiliphathe le duku lelumbu sesilimale kakhulu sahamba fowethu sesilimale kakhulu sahamba fowethu silobole senze zonke izinto egcineni ngingakusaqhubeki lutho ngabusaba khona inqubekela phambili kumele uphinde futhi uqale phansi uphinde futhi wenze la same thing manje into ebekade yenza ukuthi ngize ngigcine ngifika kule nto yelumbu uthi cha sizensizwa asilisebenzisene ilumbu asilisebenzisene ilumbu kubathandiweyo bethu imake ilumbu lihlala eduke noma ngidinga iduke elimhlophe okay iduke nje lemhlophe nje elingenambala bese uthatha le nduku engizokunikeza wena uyicobela kulona okay kodwa nayo cobo ebese mase soligcobile lo muthi enginikeza wona kuleli duku bese uyakhumula wena ulifake la ngaphansi ukhuhle yonke le ndawo usho ukuthi umuntu olala nomfazi wami okay akona ukuthakatha hayi akona ukuthakatha manje lo muntu uma eselimala ke lo obelala nomkakho ecela ukulashwa ke makwenzeka kanjani ke manje icela kuba akazobuya manje sethi hey manje Mavuso ngasensisa lo muntu kwashaya kumzala kanti umzala bengimkhonze kabi uthini uthi uselimele phela ubengazi umkakho ulinyazwe yini ukuthi umkakho lento abayenza uyenza nomzala wakhe useyagula kumzala ukuthi bengingayazi lento hayi phela mase sebuya kanjalo ethi bengayazi lento ila sekuzaqala ke phela xoxweke wena ukwazi nokumgcoba wena lento ebasendeni ngicobe ba ngithi ayibo kanjani kanti unesasigeze nesilonda esiguleni unesasigeze isilonda asibhandisha ngithi unes phela lo muntu wena uze kuwena ufuna uthathe lento ulokumgcoba hayi ngeke mina ngiyena unes mina njalo unesanta baba afika uzogcoba sihambe kuseni azulesi kangithi mntu abantu besifazane kuphela ingangazi kodwa nto unes hayi akuyo nesi khona umuntu wesilisa hayi manje amadoda azothini wabiza ngama nesi hayi ngeke thina ngeke ngizama ukulukisa no thina ngci ayikho nesi lapho kanti washa izitsha hayi akahamba washa izitsha abatshele laba ukuthi nakuthiwa nawe umuntu wesilisa washa izitsha abashi nawe indoda nawe umuntu wesilisa athi hayi nami ngiyimeli nesi ayikho indoda unesi hayi angaze ngiyibone yikho umuntu wesilisa lo umuntu wesilisa ahamba ocanda inkuni akhwezele eziko phela ngeke ave nathi hayi ngeke uhle nathi la unesi uqo ibhloko esibayeni akahambe awukhwezela kwaba canda inkuni lapha kubuye nazo abatshela ukuthi hawu nawo umuntu bayasho mama bathi nawo umuntu wesilisa uwasha izitsha
abashusha indoda bathi nawe umuntu wesilisa Uwashize akekho indoda iwashize. hayi Awukani abantu besilisa bazwashize la ekhaya. kuthi uyimelness kuthi uyamnika namabhoda ngeke ngokaphika phila kufanele uxoxise nje udokotela ngoba manje uzowabiza ngama melness Mina ngiyinyanga babudokotela ngikunikeza umuthi makuukuthi unenye inkinga emva kwaloko hamba yakonesi. Bazobona business. Bazokusiza. Ngiyena unesi. uyikhulumele yama ring wathi une ring ka 5000 wathi une ring ka 8000 ngifuna le ka 5000 nale 8000 ihluke ngani Ihlukile. noma hamba nga 3 nahamba nga 10 kwenza kanjani Ihlukile. Yanginikeza iringa yodwa nje. ku 5000 ngo-5,000. le ka 8000 ina enani Ngeke babudokotela laphana ngeke. Akufani nabantu futhi engibanikezayo bifana. Ngiyakuzwa sakhuluma ukuthi ngabe uyafona noma ufikile. Ake ngikuza ukuthi wena udinga enjani into ngoba leya 8000 ufuna uqina. okay Qina. ya asingene abantu bafuna isiqhoko semali banawo 7000 uthini kubona Sikhona isiqhoko semali ngiyasidedela nje ngisidedela kabi futhi ngifuna ukuthi kushaya uDecember abantu babe sebe right ngiyasidedela isiqhoko semali. Ngiyakutshena ke kodwa ukuthi sizosenza kanjani. Ngiyakutshena ukuthi sizokwenza kanjani ngoba abanye basebenzisa imidlwane. Uthola ukuthi uthatha umdlwane ongaboni umdlwane omnyama ongaboni. Basebenzise wona mina ngisebenzisa nje isiqhoko kuphela. okay ake singene level lemali uthini kubantu hlukanisa ama segment akhona usichazele Kuyivovo lemali abantu sebelithathe kakhulu ivovo lemali libasebenzele futhi abantu abaningi. Ivovo nje angazi ukuthi ngalithini kodwa ngiyakubatshena ngithi awukwazi ukuthi ungathi uyindoda nje unomuzi unengane uphelele. le perfume inuka kahle inuka kwena Yebo inuka kumina madoda. yazi izozwakala nala Izozwakala la? bazobuza abantu lo muntu Umuntu udayisa abantu. oh inuka kwena Inuka kumina. oh okay cha ngifuna ukwazi phela inuka kuba khona le ka 10 khona ka 20 Khona leka 10 khona leka 20 ukhona leka 50. Ngiyangisho ukuthi mase sowumuntu nje sowukhulile nosowazi ukuthi ufunani empilweni wozothatha ivovo lika 50,000. okay Ngikunikeza ivovo lika 50,000. ukhamba usalenze Hayi ngeke ndiye ukukhamba. Hayi ngeke ndiye ukukhamba udokotela. Lukhona ukuhamba ngiyalikhipha futhi nalo. okay no ngifuna ukuthi ngiyayicabanga le umuntu uyalifuna ukuhamba uzomlethela umuntu uyalifuna ukuhamba athi akufonela uthi emsebenzini ngicela ufone ngo1 kwenzeka kanjani lapho Uma ufuna ukuhamba mina njengoba ngisebenzela eThekwini uma uthi ucela ukuthi cha uyakufonela umuntu uthena ngicela ufonela ngo1 kuze citheke isikhaftile efonele Sicitheke nemavuzi. Hayi. Kuukuthi nje mayefona ethi ufuna ngimenzele ukuhamba, uyakuthola nemini umuntu qala wena ngiyatholakala nje. awusho ukuthi afona wena Hayi, mususela ntsheni ngoba makwenzeka engifonele ngebhizi ngibuyela kuyena, mase sengiqeda ukuba busy. Kodwa hayi ukuthi ngisela ntsheni. Ayinaso isikhathi sokudla. Hayi. angeke ngikhulume ukuhamba ngifuna lisingene lokuhamba umuntu umnika ukuhamba ngoba uyamthwalisa umnika ukuhamba noma uyamphakamisa wenzani lapha No, ukuhamba nje akusona isithwalo, into yokuthi uphakame. Ngiyakuphakamisa. Kuba nezinto ke ngisuke ngithi uzozicela kuwena usuku uzozenza. Isikakhulukazi ngisidinga ubisi lenkomo. okay Kuphela. Awulithengi. Angifuni lasesitolo nje inkomo esengiwe. Ilona lisebenza kakhulu okuhambeni. okay Masithwa siwenzele ukuhamba. idukwe lamasoka ufuna ukuthini bantu Ikhona le yanduku bengixoxa nje nomunye izolo bethu uyayifuna ngamchazela wathi hayi uzofika azoyithatha. yani qala Yishumane kahle kahle. okay ifika mase idukwe ekhaya enganantombi Le duke limhlophe hayi ukuthi uyomisa iduku. Uyazi ukuthi ukhona ke wangifanele ku WhatsApp. Wabuza ukuthi uthingo lona ngiyalidayisa ngithi mina uthingo lami wadlulwe eduku. Ngithi ukhuluma ngani? Wathi bengikhuluma ngomuthi weduku. ufuna uqalo yena Ngithi ufuna ukumisa idukwe. Uthi ngifuna ukumisa idukwe ngizwile ukuthi unalo. Ngibuza ukuthi wena uyalimisa niduku ungaqonywanga ngakini. Uyalimisa uvela ulimisa ungaqonyiwe. Lo muthi umuthi ukuthi iqonywe. umuthi othi uqonyo Umuthi ukuthi uqonywe lo. Kodwa okay idukwe olisebenzisa umoya oshela moya oshela leli dukwe uyalithatha
mawuzohlangana nayo ufuna ukala ukuthi uzohlangana nayo ngaleso sikalelo langa leyo ntombi angithi nje futhi ngaleso sikhathi mhlawumbe usendleleni mhlawumbe ngoba lo muntu kuwena noma ngalosikhathi noma ngabe lesingaki nje usuphumela uyoshela uyazi ukuthi uyoshela abantu uthathe lo muthi ephaketheni noma esikhwameni sakho ugcobe kuleli duke bese ulibamba kanje iduke lakho lo ulithi nje kancane mawuhlangana nayo funakala ukale mawuhlangana nalo nje uvela usule kanje uzisule wena ayiyona yona ilapha mawusule nje kanje izokubingelela makubingelela awuvumi okay awuvumi kodwa ufuna wenze sure ukuthi uzoyishaya ngaleli duku kasawidlalisa sakuyidlalisa kodwa ungayibingeleli seningakukhuluma ke mhlawumbe kodwa sowuyishayile kodwa izokubingelela yona kuqala kodwa into ofuna ukuqala usula ubuso ngalo vele selithakiwe selinomuthi bese kubingelela mayikubingelela ungavumi ufike uyishaye ngalo iduku mase uyishaye ngeduku izokulandela uzoyenza lento mhlawumbe isonto uphass 5 iparate idliwe uthi kanti intombazane support iparate uzithelile ngoba kunenduku esuke seyikhandiwe kwayona ibhakaniya leli liboshiwe noma kuthiwa seliphumile ngeke lenze lutho uyazi ukuthi intombazane esupport iparate inenkana kanjani ngiyayazi kahle phela indoda yayo lesejele ngivini ukuthi kusenza sayo ifaka into ebhakabhaka ilali ivuka ngalo ukusho lento ngapha kufanele ngoba labantu mase seyithanda mina ngisupport iChiefs ayin phela lelo ayin kodwa ayin phela lelo sikhumule skipos ayine nje yawena nje khumule leskipos ayine nje hayi into manje ayin phela lelo sikhumule usayine kakhulu sayine nje hayi bese njalo iayini hayi le ungasayihlupha ubuze futhi kalona osejele ngifuna sikhulume le abantu bazofuna ukwazi ukuthi bamavuzo siyakuzwa uthi iduku etsetshenziswa kanje kunomuntu othi ngiyalifuna iduku ngingalithenga endle ngoba khona isitolo esiwadayisayo lamaduku kwenze kanjani kahle iduku linikezwa yimina okay mina ngikunikeza leli duku alright ngiyakunikeza leli duku nomuthi uhamba kanje khoma mayifika kuwena mase ngikunikeza ama instructions ukuthi uzokwenza u1 no2 no3 u1 no2 no3 sinike number kahle 062 322 8297 baba udokotela baba wesizwe baba Jabulani mfana umhlenje kahle siyabonga